Kepha ngikusola ngokuba uyekile uthando lwakho lokuqala. Kepha ngiyakusola ngokuthi uliyekile uthando lwakho lokuqala. Ngakho khumbula lapho uwekhona. Ngakho-ke khumbula lapho uwekhona. Uphenduke. Wenze imisebenzi yokuqala. Wenze leya misebenzi yakho yokuqala. Uma ungenzi njalo. Uma-ke ungayenzi. Ngiyabuza kuwe masinyane. Ngisuse uma ekhuluma esihlabelelweni sakhe ngoba yena uyethi uma eyikhuluma ekuzwakala ukuthi iyayikhulunywa umuntu owaziyo ukuthi uyikhuluma kubani ukuthi ingene kanjani. Uthi uma eyikhuluma uShembe indaba yakhe eyikhuluma esihlabelelweni lesi akade sabantwana esabhalwe iNkosana uthi ngiyakuthandaza ngamasuku onke. Ngiyakuthandaza ngamasuku onke ngimbonge uThixo. Manje-ke kushayisa uvalo uma Nazaretha amahle enkosini uma senza le yanto evesi 28 esehlabelelweni sika 28 ma ethi uShembe hayi abaphela amandla ekukholweni kwabo bayogijima bekufuna ukukholwa kwabo. Hayi abaphela amandla ekukholweni kwabo bayogijima bekufuna ukukholwa kwabo. Uma-ke siphambana nalezi zinto zombili ile bhalwe lapha kulesi sihlabelelo seyingane esibhalwe iNkosana ukuthi ngamasuku onke ngiyakuthandaza ngamasuku onke khona ekulaleni khona ekuseni. Lesi sihlabelelo sabhalelwa ukuthi sihlatshelelwe abantu abafanayo nathi kanje. Asibhalelwanga ukuthi sihlabelelwe lezi ayingane ehamba emgaqweni ezingakholwa indaba kaNkulunkulu kodwa sabhalelwa manje-ke mina nawe uma siphikisana nalesi sihlabelelo suke sithi senzane. Uthi umakoti wakaphungula ma ekhuluma indaba efakazela lento lapha kulesi sihlabelelo efakazela lento la eqeda kuyifunda manje ithi indaba ebeyifunda umfowethu ithi khumbula la uwekhona. Ithi wena umthetho wakho ubunothando ubumthanda uNkulunkulu luphilo liyathanda lokho lokuqala khumbula la uwekhona. Ngiyahamba ngikhathele ngiyahamba angithi wena bekuthi makuhlahlelelwa uhlabelele ngeqiniso bekuthi makulesihlanu wena kwazi wena ukuthi namhlanje ulesihlanu makuyisabatha bekwazi wena. Kodwa-ke uma uvela ucashe uthi uqale uvela ubucashe kunini la uzosho khona uthi ngake ngavutha malangabi. Kunini la uzosho khona uthi ngake ngavutha malangabi. Kwangathi noma kufika umuntu ebekwa phambi kwami ethiwa ngithandazele bese ngiyamthandazela bese uyaphila. Ngeke ukwenze lokho uma ungasenalo lolu yathando lokuqala. Kodwa-ke khumbula la uwekhona mhlawumbe unenhlanhla wena uyini mhlawumbe wena unenhlanhla usenalo lolu yathando lwakho lokuqala. Kodwa uma unalo lolu yathando lwakho lokuqala ensukwini ey'nhlanu noma eziwu-6 zokuthandaza uNkulunkulu bewungeke ungazithandazi zonke uma besenalo lolu yathando loluya ensukwini olufana nalolu lwanamhlanje funa ngabe sigcwele lapha. Fanele ngabe sigcwele sekuza nenendaba yama-exam kodwa hayi asinakile asinendaba nalokho kodwa sisokuthina ekugcineni ma izinto sezisishaya singasisihambele kahle sithi hayi uShembe hayi uShembe uyakhetha uShembe unjeya kodwa besikhohliwe ukuthi nathi senza kabi phambi kwakhe. Uthi umakoti wakaphungula ma efakaza indaba kaNkulunkulu uthi wakhula nje iNkosazane wakhula waze washada. Uthe ma iseshadile angiwazi la makhosazane ayethi awafune kushada nje uthi suke kudumane emakhanda kahle ngempela. Hayi angifune kushada nje. Hawu uzube nesibindi impela sokukusho lokho. Hayi angifune kushada. Ngifuna ukuyihlalele ngiyimele ngibe nezinto zami. Mhlambe-ke ngelinye ilanga khona la uyowakhumbula khona la umazi la wakhuluma nje udlala uthi hayi mina ngifune kushada mina ngifune lutho ngifuna ukuyimela ngoba inkinga iqala lapho. Uthi hayi ngifuna ukuyimela. Uthi umakoti wakaphungula uthi uma iseshadile wayesethola abantwana uthi-ke wathi uma isanda kungena emshadweni ushade engenansuku eblue uziphathe kahle wafika la ikhaya ephelele. Uthi wayesegula kakhulu waphathwa yisisu
enyangeni nje intathu eshadile wayesephathwa isisu samphatha kakhulu lesisu uthi ke ngangizitshela ukuthi khona mhlambe okuhlalayo uyabamba cha uthi akukho lutho oluhlalayo ngiphethwe ngempela isisu uthi ngaqala manje ngaba nemidlinzo hawu uNkulunkulu wami kwenze njani kusho ukuthi ngeke bangidlisa ngesuku ngishada ngalo kusho ukuthi umona uthi ngabeka lokho ithi incwadi ngizosisusa isibani sakho uma usuwile uma ungafuni ukuphenduka ngizosisusa isibani sakho masishane ngizokubukela kwena masishane kwawakhohlwa lamazwi makhohlwa uthi ke indaba yenzeka kanjena ke uthi sangiphatha lesizwe kwazanywa amafutha kwalethwa amanzi kwayobikwa enkosini baba nangu umakoti emusha useyagula uthi yathi inkosi uzophila uthi kwangathi kulandiwe kwabuya ngamandla ukufa uthi ke ngagula amasonto amabili ngithi ngiyahamba emhlabeni uthi ngithe mase ngihambile emhlabeni ngahamba kahle ngebusuku kuzose nje uthi kuyakhala cha uthi ngempela babona cha ngihambile wabona nomyeni lo uzengayi lapha ekhaya ukuthi cha ngihambile uthi ke ngithe mangifika ngale ithi incwadi ebifundwayo ithi uma wena usulibele mhlambe nami sengilibele ngakhohlwa ukuthi kufanele ngithandaze insuku zonke kufanele ngize mthandazo lo lento le ayikho optional lento le iyaphoqa kufanele nje kube nesazelo uma ungathandazanga kufanele ube nesazelo uma ungayanga uyongenisa umthandazo wesabatha uthi umfundisi ugcweza lo mthandazo lo wesabatha uthi inkosi ilanga yayiwenza njalo ngoLwesihlanu ithi inayo ibe khona uthi iyoshumayela kuze kushaye 11 ebusuku ibadedile ngoba sebeyolala ngakusasa futhi kuyangena ngo9 uthi umakoti ngithe mase ngidlulile uthi ke nginethemba lokuthi ngizongena ngoba phela ngiziphathe kahle ngibe iNazaretha sengize ngashada hayi uthi nginalo ithemba lokuthi ngizoyibona inkosi yasezulwini uthi ngangempela uthi kwavuleka isango uthi yayisiza uthi le iyeza inkosi yasezulwini uthi yeza uthi afike yama lapha esangweni yathi mntanami ufunani lapha wena usulapha na uthi ngathi baba sengilapha ngizowena uthi wathi mntanami wenze kahle weza uthi ke wayesethi ake sibonele mntanami njengamanje ake sibone ukuthi ube namasabatha amangaki lapha ukuze ungenela ngaphakathi indaba eziningi sizozixoxa nawe usula ngaphakathi ukuthi wangwenza kanjani uthi kodwa ukhiye isabatha ake sihlole amasabatha ukuthi abe mangaki uthi wayeseshaya impembe wasephuma la ngaphakathi inkosazana uthi thema iphuma inkosazana uthi iphethe okuyinsimbanyana okuncanyanyana nje wakulinganisa wathi ngange-straw uthi iphethe lokho okuyinsimbanyana uthi ayisifika iguqa la eceleni wathi baba nangu mntanami usefikile la uthi wayesethi kodwa ngifuna ukubona ukuthi ube namasabatha amangaki awumkhale ukuthi ube namasabatha amangaki insimbanyana encane njengalesipuni uthi ngase ngibangale lento ngizokalwa kanjani ngalento ngoba ifishana ngakho uthi yayisithatha inkosazana yayifaka emlonyeni yathamisa uthi ngakhamisa uthi wayifaka emlonyeni uthi uthe mayeseyifakile emlonyeni kanjalo uthi wathi uvala umlomo uthi ngawuvala uthi isikhathana esincane uthi wayesethi uvule ngawuvula uthi wayeseyidonsa lensimbi uthi base beyinkuka bobabili bayazi-ke bona ukuthi kufanele egcineke amasabatha uthi inkosi yayisinikini ikhanda uthi yayisinikini ikhanda yathi hawu mntanami yathi amasabatha akho yathi mancane kakhulu yathi awuphindele yathi phindela emhlabeni uhambe uthi ukuyoqinisa ekukholweni phindela emhlabeni uthi ukuyoqinisa ekukholweni hayi abaphela amandla
yomakoti wakwaphungula owajikiswa ejikisela ukuthi akazoqinisa ekukholweni ejikisela ukuthi akazo-eda amasabathathu. Angazi noma thina sizonke siyoba nayo yini inhlanhla kanjalo noma kuyobe nje sihambile nje kucinywe kube kuphelile kanjalo. Kodwa bantwana benkosi, angathi uNkulunkulu engangena ey'nhlizweni zethu abuyise loluya thando lokuqala, loluya thando loluya okwakuthi nje uzizwa ngathi nasekhanda khona izinto engaphili. Uyebo ukukholwa ngokutayela, ukholelwa ukuthi hayi mina ngiyakholwa nje sisekhona isikhathi esiningi ngisazozikholwa. Uzwe ngobantu uzophila isikhathi esiningi. Angazi ukuthi lo mthetho owafika ukuthi kufa abantu abadala uvelaphi, ngoba mina ngifikile nje la sebehambile mhlawumbe abantu abafikayo emhlanweni abalinganayo nami nabancane nala ikhaya Howard bakhona engibaziyo sebehambile nalapho wesibili bakhona manje ubani-ke owasha umthetho ukuthi hayi kuhamba abantu abadala ngazi ukuthi kwakuvelaphi lokho. Owathi nje abantu abafayo abantu abadala kuphela hayi thina sifi, angimazi ukuthi loyo wayesikhohlise thina. Kodwa-ke bantwana benkosi, uNkulunkulu akasikhumbule, uNkulunkulu akasibuyisele loluya thando. Akube umuntu nomuntu ukuthi azikhumbuze yena ukuthi kuphi la engwekhona. Isono masingakuvimbi ukuza kuNkulunkulu, sengisela phansi. Isono masingakuvimbi ukuza kuNkulunkulu. Noma ngabe kuthiwa uyazazi kwenze isono sini, uNkulunkulu wazi ungakasenzi leso sono. Manje uma usuhlala endlini wena uthi angiyi, uzothethelelwa kanjani? Uzofika nje uNkulunkulu akuthethelela ungazihluphi. Ngoba phela noma ngabe kuthiwa uyathanda noma ngabe awuthandi, uphile emhlabeni uzozenza izono. Kodwa yiza nazo uzilethe kuye uNkulunkulu uzozivuma. Uma uhlezi endlini nje ucabanga ukuthi uzofika uNkulunkulu eze lapho, ungafika uwone uphinde udelele uhlale endlini uthi mina ngiyilapho. Bantu bani odinga usizo? uNkulunkulu akasikhumbule bantwana benkosi. Uze naso isono uvuka kiso, uvuke kiso uthi kodwa uNkulunkulu mina ngiyakuthandaza, uShembe, uNkulunkulu. Usho kade usenza. Hayi ukuthi angeke usenze, uzosenza. Uvuma yena nokuthi usenze. Uyena umcisha amandla. Mayingekho ukubeni bengathana bezokuvima ungakaciba ngisho ukucabanga. Asivumele abantwana benkosi ukuthi sihlule womuntu. Ngoba ma sivumele ukuba sihlule, uNkulunkulu uyadumala ngathi. Nkosi kusisebenzise. Ngiyacela ukuba uNkulunkulu ngalo mzimba sesikhathi angembathe, angenze ngifanele ukuguqa phambi kwabantwana bakhe abangcwele. Ngiyacela ukuba uNkulunkulu angigeze insipho yakhe engcwele siyesulu, ngibe yisitsha esihle azophakela kuso bese abantwana bakhe bayadla kuso. Zihlobo ezinhle enkosini, ngiyazibongela ukuba uNkulunkulu usakwenza ukuba ukuthi ngalezi ikhathi ngikhumbule ukuthi isikhathi esihlangane ngaso lapha singabantwana bakhe sizobonga ukuphila, sizobonga konke okuhle asenzela kona, sizocela futhi ukuba imithwalo sinethulela sethulela uba kule ndawo esihlangene kuyo sizokhumbuzana uba uNkulunkulu uNazaretha neNazaretha ufunayo.